Izolo ngenze ividiyo lana ngabiza bonke onkulunkulu benu ngabaqoqela phansi kwegama lomsunu. Ngibonile-ke ukuthi leya vidiyo abantu abaningi ayibajabulisanga impela, kube buhlungu kakhulu ukuthi ngibize onkulunkulu benu ngibabize ngemsunu. Manje ngifuna ukuthatha leli thuba ngizwakalise ukuzehlisa okukhulu. Ngithi nje kubo bonke abangaphathekanga kahle nabezwa bengikwatele ngokuthi ngikhulume kanje kuleya video ngibiza onkulunkulu babo ababakhonzayo. Ngithi nje kini nonke nina eningaphathekanga kahle nimsunu. Ake ngiphinde ngisho lokho engake ngakusho. Abazalwane, amakholwa, wonke amakholwa imsunu. uNkulunkulu lo abamkhonzayo abamthandazayo umsunu. uJehova Jire, uJehova Nisi, uJehova Shama, uJehova Mikadeshi, uJehova Rafai umsunu. uSomandla umsunu. umveli inqangi noma umveli kuqala whatever umsunu. uJesus Christ umsunu. indodana kaNkulunkulu umsunu. uLokhuza umoya oyingcwele umsunu. uMaria umsunu. uJosefa umsunu. uAbraham umsunu. uJoshua umsunu. uMoses umsunu. uMateyu umsunu. uDavide umsunu. uIsaya umsunu. uJeremiah umsunu. uPetru umsunu. uJakobe umsunu. uBarnaba umsunu. ngathini nje uShembe umsunu. unyazi lwezulu umsunu. umqalo wendlela umsunu. uHare Krishna umsunu. uBuddha umsunu. amadlozi umsunu. uSathane umsunu. amadimoni umsunu. umoya omubi umsunu. ake ngithi nje nawe-ke nje obuka le video umsunu.